to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. You deserve. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're Usiya
The woman of God in Jesus' name. Abazondo Sathane kwangathi namhlanje egcwele impinje zakhe nje angibingelele izitha ikaSathane abazondo Sathane abagcotshwa uThixo abahamba nomlilo egameni likaJesu haleluya angazi ke Nkosi yami ngoba sonke sibafana angikholwa ukuthi khona iPirates neChiefs masihlangene kanje sengisholo ukuthi akekho Nkosi yami engicabanga ukuthi ngabe umelene nalento engiyishoyo uma engekho ngizobona ngayo yonke indlu iphakama imemeza ithi hallelujah praise the Lord ngibingelela izitha ikaSathane ngamani kaJesu Kristu waseNazareth hallelujah angikaze ngidle ngilambeka manje ngempambweni bengafastanga ngilambile ngizwe kahle angeni kudla uma ngithi ngiyadla ngiyathongana ngithe manje uma ngithi ngiyaxubha kuphuma into engathi ubovana kusho ukuthi uSathane bethi ufuna ukungikeqa efuna ngingashumayeli ngase ngiyabona namhlanje ngizoma phezulu kwempandla kaSathane angazi ke Nkosi yami Jesus sengavele ngifelela shothi ngizofala amen a devil is a liar he's a defeated fool ngimzonda nangakho konke kimi ngimzonda ngilele ngimzonda ngihleli ngimzonda ngihamba ku street ngimzonda ngisebhasini ngisetaxini ngiyamnyanya
yonke incebo kaNkulunkulu neyincekazi kaThixo ake nibashelane izandla ezinkulu. Bingelela uMama Jobe engakafiki ake nimshelane izandla uMama Tsunami. Nkosikazi othwele umthombo. Ngibingelela umoya ingcwele okhona phakathi kwethu ake sime ngenyawo simshele izandla. Welcome. Hallelujah. We bless you. We pronounce your name. We make you seated. Ngibingelela i-team ye-God's Army ake nishele izandla labazana bayasebenza. Ngibingelele noNkosi ake ningishayele izandla uNkosi lapha sisazoshumayela naye. Uyadlala lo bhuti. Uyadlala lo muntu bakithi. Shela sidawini. Hallelujah. Ake siphuthume siyezwini lenkosi. Acts chapter 7. Izenzo chapter 7 verse 22 to 29. You are everything to me. El Shaddai. Everything, everything. You are everything to me. Everything, everything. You are
kusasa kuze umama uJob namadoda kaNkulunkulu ayeza Ngicela uvumile kuqale into engayilutho nje endaweni yase-Albert Park yodwa into engiyaziyo ngisidaba ngithandela uJesu qha sasa nilanda abantu nisho ukuthi uyivalele bazalwane ushift namhlanje akezi uyivalele ulanda izinto zasekhaya ezulwini ngiyayisaba into ezobinuka la presence kaNkulunkulu abagulayo bazobe beyiphilela amadimoni ayobe yiphumela abo sithi haleluya alungifundela sisife oh haleluya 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 thank you Holy Spirit thank you Master thank you for your presence thank you thank you thank you your presence your presence your presence we worship you for your presence we glorify you we adore you we love you we exalt you we extol you we pronounce your name holy we consecrate your name we pronounce your name holy holy above all other names. It is only your name. It is only the name of Jesus. The name of Jesus that has power. It is the name of Jesus. We pronounce it holy. We pronounce it holy. We pronounce it holy. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. You are holy. Hey, hey, hey. Hey, hey. La, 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 shaka. La, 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 shaka. La, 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 la. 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 Uwana. Uwana. Thank you. Thank you. Ooh, your presence. Alles von der Lass ist fair. Ufundo chapter verse 22 ugcine 27 bese uthi 29 22 to 29 Izenzo chapter 7 verse 22 uMose wafundiswa ukuhlakanipha konke kwaseGibhithe praise the Lord waba namandla ngamazwi nangemisebenzi yakhe waba namandla ngamazwi nangemisebenzi yakhe bambeleyo ngamazwi verse 23 uthe seneminyaka engamashumi amane ezelwe kwafika enhlizweni yakhe ukuba abamele abafowabo abantwana bakwaIsrayeli verse 24 wabona umuntu ephathwa kabi wamvikela waphindisela ohlushwayo wambulala owaseGibhithe verse 25 ubethemba ukuthi abafowabo bayakuqonda ukuthi uNkulunkulu ubanika ukusindiswa ngesandla sakhe kepha abakuqondanga verse 26 nangangomuso wafika kubabelwa wazama ukubalamula babuyisane wathi madoda ningabazalwane niphathanelani kabi na verse 27 kepha lo wayenomona umakhelwane wakhe wamhlohloloza wathi ubekwa ngubani ube ngumbusi nomahluleli phezu kwethu na verse 28 usufuna ukungibulala nami njengalokhu ubulale waseGibhithe izolo na verse 29 khona uMose wabaleka
ngenxa yalelo zwi waba ngumfakazi ezweni lakwamidiyane lapho azalwa khona amadodana amabili. And Moses was well learned in all the wisdom of the Egyptians, and he was mighty in words and deeds. Now when he was 40 years old, it came into his heart to visit his brethren, the children of Israel. Verse 26. And the next day he appeared to the two of them. They were fighting, and he tried to reconcile them, for he supposed that his brethren would have understood that God will deliver them by his hand. Verse 29. Then at this saying, Moses fled and became a dweller in the land of the Midian, where his two sons were born. Baba siyabonga izwi lakho lelinamandla yaphila. Bangamoya ingcwele uzokhuluma ngalo ebusuku. We give you the glory for your word, and we thank you for the manifestation of your power tonight. We love you so much, Lord, and we know that without you we can do nothing. I decrease, let you increase. Speak your mysteries, prophesy upon your people in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord. We worship you in Jesus' name. In Yonkiti, amen. It is uNkulunkulu. Umas uyazala. uNkulunkulu namhlanje uma ngithandaza uthi khuluma ngaleli verse. Usethi kimi ubatshela ukuthi you will become a ruler, a leader, right in the midst of the people who rejected you. You will lead the people who rejected you. In your place of rejection, you will become the lead. My God, my God, my God, my God. Fanning to celebrate God. Let us welcome uNkulunkulu. Umase iminyaka yakhe ihlukaniswa kathathu. The Bible says he was born, which is the first phase. I'll speak about 3 phases. Once wamkela uJesu wasindiswa, impilo yakho ihlukaniswa kathathu until the day you die. Number 3 is well known. Ukuthi imele confirmation. Confirmation coming from the Godhead. The confirmation of who God is, the joint head of God, in Trinity. Now the Bible says that uma Moses zalwa uhlukaniswa kathathu impilo yakhe ayihamba emhlabeni. When you count these years, the Bible says it was the first 40 years. Awuphila ezalwa aze abe well learned, good in words and deed. Bible says he was 40. And then when he became 40 years, he had to meet another 40, which was the second phase. The second phase is the phase lakhona ebalega ayoshala eMidian, which is the second phase. The first phase is the phase of introduction. It is the phase where God introduces you to who you are in the body of Christ. This is the phase lakhona wamkela uJesu ebese abantu bayakubuza uthi ngubani, uzwa uthi uyabingelela uzofakaza nje sithandwa sami, ebese kanti usuyambula, ebese qhamuka yedwa athi you have a gift of revelation, you are a preacher, uthi uzofakaza ufika uhlaba umhlabelelo ebese kwehlilahle isalukazi sodwa sehlunyembezi ebese yaprofeta usalukazi athi uzoba umhlabeleli, uzoma eMapida Stadium, uzoma FNB Stadium and minister to people bavuka bafile shayishiya ama-wheelchair abangezwa bazwe. This is the phase where you are introduced to your destiny, where you get to know who you really are. Now, in this phase, he was well learned. I discover he did not discover this as second phase.
simuza kuverse 25 lithi iBhayibheli waseyaphuma ezwa kuliwa ethi uyosindisa uIsrayeli eyosindisa owesilisa who was an Israelite. Now the Bible says he thought in his mind that the Israelites already understood that he was the one who was supposed to save them. Now what he does not understand, ukuthi phase 1 akuona ukuthi abantu ba understand owakuthi wena uzazi. We've got a problem in the church. Abantu bathi basagida phase 1 umuntu asa-introducewa ukuthi phase 3 uzobenzani abesefuna ukweqa phase 2 agijima phase 3 la khona sekwenzeka kutshaliwe. Let me tell you something that you know ukuthi uzoshumayela kusukuma bafile yonke into iza ngesikhathi sayo yebo kujaha izinto akamashaka. Do not rush things. Ziyeke izinto ifike ngexesha. Inkinga yakho wena sithe isalikazi uma sikhala sisodwa wasuyitshela ukuthi ikhala zaningi wayitshela sebeyakwazi ukuthi iphimbo lakho ligotshiwe kanti awazi ukuthi usazodlula phase 2. What is phase 2? Phase 2 is a preparation of what you have been told. Phase 2 is a place lakho nizembe lilodwa ukuthi kuthiwa uyizembe akusho ukuthi ulalekile akusho ukuthi usuredi ufanele uhlale ulinde uthixo. Wait for God to graduate you. Oh my God, oh my God, what is God saying tonight? We've got a problem. We are on phase 1 muhle mobi ngoba phase 1 sibona abantu sebegijima bephakamela abafundisi athi ngizwe kuthiwa I'm a revelator. Now I know ukuthi umfundisi wami njengoba engakwazi ukurevelate izwi I am better than him. And let me tell you something. You need that pastor to prune you and prepare you for what you are about to become. It does not matter ukuthi uboniswe stage esikhunja ngeseGod's army waboniswa 10,000 seater kanti umfundisi wakho uhamba ngo-300 seater. Lalela ngikuqaqale hlala usumshakha izinto. Do not rush things. Oh my God. Oh my God. Ujahebi. Hlala. Ethi iBhayibheli samkanceka uNkulunkulu. Shayela izandla enkulu. Ethi iBhayibheli in the book of Jeremiah chapter 50 verse 20. I have made you an axe. I will use you to destroy all the kingdoms of darkness. You are an axe. Ufike wenziwa wawugqinswa insimbi. Wasuyahletshelwa. Kwathiwa wena uzobulala izizwe. Ukuthi usuhletshelwe akusho ukuthi usuredi. Usazodlula emlilweni. Ngoba zonke ikhali sayihletshela ukuthi zizikhali. Kune process ekufanele idlule kuyo. Process engekho mnandi. Process ebuhlungu. Process yokulolwa. Uzwakala insimbi loma insimbi. Uzwakala umlilo ushisa insimbi. Uzwakala udawuthe. Uthi kahle kahle ngiyile mayizembe. Ukuthi uyasha kusho ukuthi awulona izembe. Ukuthi bayakushiya bayakurejecta. It doesn't mean you are not what God said you are. But it only means you are in the process. I'm in the process. I'm in the process. Oh, ingakho bengihlaba. Ingakho bengithuka. Ingakho bengangifuni. It's because I'm in the process. I'm in the process. Ingakho ngithi uma ngibambe imic bahlale phansi. I'm in the process.
process. Aw, ingakho kubuhlungu kanje empilweni yami. Akho kubuhlungu kanje. Bengitshela sengiyitholile into engiyiyo. Bengazi ukuthi kanti ukuze ngifike lapha engihletshela uthi ngiyakhona. Ukuze ngigenca amakhanda amadimoni. Fanele ngiqale ngilolo. Ngithi sengathi sengilolekile. Ngiphinde ngithestwe. Khona iphutha izembe malisatestwa. Litsha kusengifikile. Kanti kusabheka ukuthi uloleke kahle na. Ebese udila my master boss. uJehova uyena wakhe izinto. Jehova Jireh uPalferism. Ebese yajaja. Athi lelize ngalikabi red. Aliphinde libuya namlilweni. Phinde ubuya namlilweni. Uphinde uyalolwa. Phinde kushisa insimbi. Iphinde ishisa wena. You are not ready. Oh, Kolokolo. Uyaza kuba nini khala. Lalela. Wait upon the Lord. Your time is coming. Shut up, stop complaining. You are in the process. Hallelujah. In the process. Hey, Suwana wavuthwa wena. Ngiyamdamkela uSathane. Msukwane wavuthwa wena. Damkela amadimoni mina Nkosi yami sheme. Ngidamkela abathakathi bakule ndawo zalema ngakuyona. Ngoba msukwane kwavuthwa wena. Msukwane kwavuthwa wena. Let me tell you this. Hambe. uJoseph ufika uyakhonjiswa. Uphupha ilanga. Inyanga inkanyezi ziyamkhothamela. Oqala lokho okwesibili unikwa ingubo. Phase 1 uyayinikwa ingubo. Umprofeti. Bese uyababona bekhothamela. Njalo uthi uyalala uphupha ukhipha amadimoni. Kwasinye isikhathi uphupha umile nje. Usukuma ishosha kwenzeka izinto. Phase 1. Uthi umuqala uthi Mondrabe, you don't struggle with phase 1. Mawuvuka phakathi nobusuku uthi nje baba egameni lika Jesu vele uthi present. Khuluma ngo phase 1 mina. Uthi baba usukhona. Uzwe iphimbo lithi umntana msengikhona. Uzwe umoya ngcwele kumbatha. Uthi umuntu uyanyaka ngikhohlwa ngikuphase 1. Ngake ngathandaza ngangisahlala morning side uma wami esaphila. Ngikuphase 1. 2001 ngangiphuma ngomnyango ngizoqala office leGothami ebese ngangakahambi neGothami ngangisawubhabha ngisamncane ngithanda nje ukuyolunguza ukuthi baba uJobe wenzani ngihlalele lapha bese athi umedlula ngithi baba ngiyazidla into zakhe ngithi ngisalungisa ukuthi ngizoqala office bese ngiyenkonzweni ka6 enkonzweni ngithi mangithi baba sengiyaphuma lehlifu. I spent 2 hours floating in the spirit. There was phase 1. Amafinyela ilengela mntaka baba. Inyembe zizehlela 2 hours. Ngathi uma nginyathela down kanti umfundisi wami uzongibona kude. Masifika enkonzweni ebusuku azeke mangihlebele. Athi sisikhanyo ungayiyeki lento yenzayo. Ngithi baba ngenzani? Athi bengingaphesheya kuSmith Street. Wena usuzongena eoffice. Wathi uma uphakamisa ikhanda ungangiboni. Amehlakha ngihlaba ngenkazimulo. Ngathi uNkulunkulu wami bekwenzakalani? Ngathi uma ngibuza ngathi ngabe sengifike khona yini mangcwele. Wathi baka you still have a long road to travel. Awakafiki khona. Ngisakwazisa ukuthi uyaphi. Musukudidwa ukuzwa kuphase 1. Ungakwenza uphakame. Wazuphakame. Kanti udidwa ukuhletshelwa nje ukuthi uyaphi. Ithi iBhayibheli wabona uJoseph. Zathi uma ikhothama waseyaqala wabheka nengubo. Wababiza wabaxoxela. Bamzonda. Ngoba uphase 1 yiwo lokuhlungu futhi. Yiwo lokwenza abantu ababesondela duze kwakho baqale bahlehle. Ngoba kuphase 1 ila unezinto eziningi oyikhuluma kakhulu ngawe. Uthi umuntu ulela ubona ivision uvuka kuseni. Uyitshathi prayer partner yami.
ngilele ngabona abafile bevuka kanti usuzakhela izitha kubantu othandaza nabo uthi umusho njalo ahambe yena ayothandaza khale athi kanti uyini lo muntu engihamba naye engazuthi mina ngangifike la yakhona ebese yaqala yakurejecta uphinde uphuphe ugijima uyoxoxa bandleni kanti usuzakhela izitha kanti wena ukhuluma purely ngenxa yokuthi usayingane kanti awazi ukuthi bayaqala bayahlehla phase 1 iBhayibheli umasi wathe phase 1 kanti usaya ku 2 waphuma ezitshela ukuthi bazoqonda ukuthi uye ozosindisa uIsrael okwesibili he was good in words wisdom and deeds phase 2 mayibaleka bafuna ukumbulala ngibambe kahle sengekuphelele wabaleka wayendaweni la khona kwakuseduze kwentaba ogama layo liHoreb Mount Sinai ku phase 2 uintroduce impela ozohlangana nazo ku phase 3 uqala ijwayele lalela ngitshela ngenkathi bekureject bethi bakulahlela ekufeni kanti wena ubalekela eduze kweHoreb bona bayitshela bayaqeda ngawe kanti ngenkathi kukuhloko mntaka baba ingane nkathi sondela kakhulu eHoreb lasondela kakhulu entabeni kaJehova entabeni kaJehova kuyabonelelwa lasondela khona kakhulu bayitshela baqadile sebemthukile bayitshela they are free of him kanti indoda kaNkulunkulu iyo jwayelana neHoreb ngoba iHoreb mawujwayele ngekhethe inzima mase kumnanda ixaki ngenkathi bepressa bayaye bathi abashumayeli isihilingu umuhlalisa phansi ngonyawo usipressa kakhulu ila khona siba namandla ngale nkathi bathi bayapressa ila khona uletha amandla usondele eHoreb hehe wokulowo nyawo lakhe lihleli phansi kwakho ngoba umalikala suka amandla ehlilingi ahlakaza noma yini ephambi kwaso. Let me tell you something. Thiwa wahlala eduze kweHoreb wavuka njalo ekuseni khumbula ubehlala ebukhosini baseGibhithe beneyingubo zobukhosi for 40 years nyaka wasibili noma kwiphase yesibili ugqoka lezi ngubo uyalusa khuphuka intaba iHoreb zonke izinsuku alusi kanti akazi ukuthi le ntaba inemfihlo vuka njalo ekuseni kanti okokuqala njengoba lusa uyafundisa ukuthi lalela njengoba ubusujaha ukuya kuphase 3 ubungazi nanokuthi abantu beluswa kanjani. I am teaching you how to become a leader. Musukujaha uphase 3 ingane nendodana yolahleko yajaha uphase 3 yatholakala ifuna ngokwayo iphutha kwaba uphase 1 ukuthi yahlatshelwa ukuthi wena unengcebo ozoyithola kuphase 3 yajaha ingcebo yangafuna ukulungiselela ingcebo. Ikhona ingcebo yakhe kulendile kodwa are you prepared for your wealth? Are you prepared to shine? Wakhiwe enough? Can you stand in position oyibizelwe la? Bawukhalelani vuma bakuprune vuma usikwe vuma uphonse emlilweni yena zakasho athi I approve. She is ready. He is ready. Angaphuma Mose khulume ngihambe sephila kuphase 2 okokuqala kuphase 2 kanye ngithandayo bafundisi le ndoda kuphase 1 abekuthiwa he was good in speech kuphase 2 mawusuphela hlangana nesihlahla siyavutha Mose uyaqalaza khumula imbadada hawu uMose akasagqoka ingubo zama prince usegqoka imbadada akhumula ingcwele le ndawo phase 2
Umusuphela, then you are introduced to the Holy of Holies. Wathi umengena na into engiyithandayo abanjani abane-right yoku-introduce ku-Holy of Holies. Listen what happens to Moses. Baba imsengila. Okokuqala asingadideki, it was not God speaking, it was the angel of the Lord. Ku-phase 2 awumboni yena ncam, uzombona ku-3 mawuphinda ukhuphuka le Horeb. Okay, all right, siyeke lapho. I am so excited, this is nice. Ku-phase 3 yila uzokhuphuka khona ubona yena mathuba bese kuthiwa flathela, ngizoflathela ngikushaye ngomhlane mfana wami ngoba uma ngeke ngakubheka uzowaphansi ngakwazi ukuphila. Phase 3 lo. And angeke ube nenkinga yokukhuphuka u-40 days ku-phase 3 ngoba vele kube u-40 years utrainela lo-4. My God, alangitshela yingakho sinenkinga abantu bathi uma seku-phase 3 akafuni ukufasta, akafuni ukuthandaza ingoba akahlelanga lo-40 years azawujwayela ukuthi kanti uJehova uyayithatha iminyaka eminingi ekulungisa. Let me talk. Kulo abaningelosi na into engiyithanda kakhulu. Mose uzokhulula abantu baka-Israyeli. Niyakhumbula ku-phase 1 beneshori? Hayi mina, not me. Sekwenzakaleni kuMose? Ku-phase 1 ubeneshow uze wayiphumela yena. Wathi ngiyobakhombisa ukuthi yimilitha. Ku-phase 2 kukhuluma amazulu uyawaphikisa. Kwenzakaleni kuMose? Ngehlile. Impakamo ebikhona ku-phase 1 ayisekho. Iphase yokuprunwa yenza ukuthi uzusho lamazwi engiwashoyo. Let me decrease, let you increase. Mawungakafiki lapho awukagraduate ukuthi ungangena ku-phase 3. Uma usathi umubona ishosha sukuma uthi kwenza mina, you still have a problem. Go back to phase 2. Asibadinga abantu abangakawuphasi u-phase 2 ukuthi bajabele ukusirula basibuse basilinde kanti basazosinika inkinga. No, go back. Na umbuzo wesibili, yini inkinga yakho Mose? I've got a problem with speech. Utheni phase 1? He was good with words, with speech. Unamanga ingantlomo sekhona amadoda ningitshelene. Yindaba eqalana izwi limncome lithiwe nolwimi oluhle. Wayeyisoka. Wayathuma ekhuluma kuzwa bonke. Naku phase 2 safikile. Sizwe the same man. But God, I cannot. I've got a problem with speech. I cannot talk. Ufilo Mose. Phalile ngoMose. Phalile ngoMose. Wena ujahile. Kodwa usaphila. Iza ufe. Vuma ufe. Gonna give us a problem. Uzosinika ingxaki. Mawuzojaha ukusirula. Usilithe kanti usaphila. Uzoyitshela ukuthi wena kwazi ukukhuluma. Kanti udingwa yilolu gqomo oluhleli phansi kwakho. Elukwenza ukuthi ukhulume izinto. Kanti udingwa yina-anointing. It was not Moses who was good in speech. It was the power of God that was in him that was good in speech. He had to die and understand and receive and accept that he was nothing. He was nothing. Musa sneaking king. It's me. It was me yesterday. I prayed for a dead person. It was me yesterday. I was preaching. Until you allow God to kill you. And he becomes the one who does everything through you. Hallelujah. Let me decrease so you increase. Let me die
you can live in me. I want to die. I want to die. Moya ingcwele qala ukufa. Moya ingcwele qala ukufa. Moya ingcwele ngiyafuna. Joseph esefakwa emgodini engene ku-phase 2 uyakhishwa ungena endlini kaPotifar induna kaFaro uyitshela sengifikile ithi iBhayibheli wabekwa ezansanyana kukaPotifar waphatha imali kaPotifar uyena wayeza nemithetho emzini kaPotifar waphasa ama-test. Excuse me. Pass the test yokuqala. He was faithful in cash. He was a good leader. Kwafanele ngene itest esithathu. Avuka umfazi kaPotifar. But let me be used to test you. Ibonile mina uyayiphasa yemali. Uyayiphasa enye. Kodwa le yasezantsi uyayiphasa nayo. Abukuze ube yilida akufanele masibona ingane zethu ishaya ichorus zinama hips zimkahle bese silokhu sibheka umfundisi lokho ekhamsile kanti uhlulwe itest yangasezantsi futhi ayindaba wathi eseyitshela uqedile ukutestwa ekhamba kumfazi kaPotifar wathi ngiphi singezantsi sakho wena waseyaphika wathi not me sengiwapha sonke ama-test kusalele yodwa angeke ngize ngikwazi ukunikeza can't I cannot give you my body is a living sacrifice unto the Lord ngifile mina kusaphila mina kuphila yena thi iBhayibheli washijas kanti usayoqhubeka no phase 3 waboshwa wahlala ejele watest itest yokugcina i-patience wathi esahleli kanti usekwazi uku-interpreta amaphupho kwafika iswati
wafika nombhaki bamtshela amaphupho waseyawachaza wathi umewachaza wathi komunye uzofa uphumile emva kwey'nsuku ey'ntathu wathi omunye wena uzobuyiselwa esikhundleni ngicela ufike bandla uma uzobuyiselwe abasuhleba ngami ukuthi mina engixoxa ngaleli phupho kanti akasithatha akaqedwa ngaye wathi aphumile laphumile wathi abuyiselwe emsebenzini wamrejecta wangahleba ngaye kwafanele aphinde ahlale sayitshela ukuthi kuyaphela kanti ku-phase 2 kwenzakalani ukuthi usuyitshela ukuthi usuphumile kanti awukakaqedwa uthi usuzama iy'ndlela zakho zokuphuma u-interprete amaphupho uzinengela ukuthi ukhonjulwe kanti uNkulunkulu akasebenzi ngabantu bekunengela. He is the one who has to personally approve ukuthi you are ready. Stop ukulokhu uncenga abantu bakhumbule akawushonile gijima uyehorebha hamba uye kuJehova uzincengele wena. This is not about people. This is about you and him. Take people out of this. Ngoba njengoba uPeter nje uzonda abantu okuyibona abasola ukuthi bakufake kule mkhonto kuwona ngoba ukakakhuli enough to understand ukuthi abanamandla ukufaka emgodini kodwa uphase 2 ufakwe uye uphase 2 uzokhishwa uye. Stop blaming people. Sengivana oAbednego baboshiwe aphonse emlilweni. Okokuqala ku-phase 1 banconyiwe uyakhumbula bathiwa abafana abahlakaniphile bathiwa kufasta bakuthina sidla umfino nje asidla inyama banconywa kwathiwa intelligent boys. Kwafika u-phase 2 ongeza ukusikhothamela esisithombe akaphonse emlilweni babheka bona babheka isithombe babheka yena bathi who can compare to the glory of the Lord. Singasuka siyephi ngoba ukuphila kwethu kuvalelwe kuye. Naba bezwakala bekhuluma bethi noma singafa akusho ukuthi babengena faith ukuthi kungenzeka baphume kulo mlilo babengenandaba basebeyidela bethi noma singafa siyobe sife kahle siyobe sife kahle noma singafa masife kuye ngeke siyofa emjolweni ngoba nakho ifriji empty never ever ngeke siyojola ngcono sibulawa indlala sikuye ngeke siyofa emaleni yobugebengu ngeke sifele etshwaleni noma singashawa istress sishaye sisidabula sife ngcono sife kuye baboshwa ngamaketanga ayinsimbi badonsa amadoda ayongena emlilweni ahlabelela ingoma ngaphakathi omethula impendulo impendulo ikhona umlilo washiya bona walanda izitha zabo zafa. Into engiyithanda kakhulu abafundisi iy'nsimbi ezayibabophile
Anti phase 2 kwenzakalani? Ungena uboshwa ipride. Ungena uboshwa ubufebe. Ungena uboshwa ibitterness. Ungena uboshwa ianger. Ungena uboshwa ama-drugs. Ungena uboshwa ukuthanda abantombazane nabafana. Ungena uboshiwe. Ade phase 1 uzama ugashula lezi zinto ugashula. Bayakuhlabela abantu biziwe kodwa contact bophile. Akuhlabelela abantu bashayeka phansi ku-phase 1 kodwa usabashiwe. Ungena ku-phase 2 amaketanga ayinsimbi akuthekanga. Ma ungena emlilweni lithi ibhayibheli lami umlilo waqonda ey'nsimbini washisa iy'nsimbi kwaqashuka amaketanga. Babonakala abantu bekhululekile, babonakala bemodela emlilweni until you start to move freely in your phase 2. Until umodela emlilweni uze kubonakala indoda yesini imodela nawe. Mawusaboshwa amaketanga usazohlala fanele sikubone umodela ukhululeke phakathi. Amaketanga eqashuliwe. When you come out, uzothi umuntu athi waze wahlabelela sisi uthi the glory belongs to him. Hey, uphathisiwe webhuti. Akusimina sisi ungalenza iphutha. Angikwazi ukukhuluma. Angikwazi ukukhuluma. Akusimina. Akusimina. Ukhona amandla khona phezu kwami. All glory belongs to him. Awu, uhlala emhlanga. Asiyayinhle imoto yakho sasinhle izindlu zakho. Hayi, akunamuntu akunandlu mina. Konke kukhanya ngaye. I decrease. He increases. Asiphakame sime ngenyawo ngba. Nobethule, nobethule. Gijimuze ngaphambili sisikhanya ngiyazi khona izinto enginazo ey'nkulu kodwa ngicela ukuhlala ku-phase 2 ngize ngiphase. Kubuhlungu empilweni yami but I want to pass. Gijimuze ngaphambili nosho njalo ufike uphakamisa izandla la. Oh, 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 oh. Sisikhanya I want to pass. I want to pass. Sibonga amandla amasha uNkulunkulu wethu ongcwele esizogijima ngawo ku-phase 2 size siyofinyelela to our destiny. Sibonga the extraordinary power, the extraordinary anointing. Sibonga igamente entsha esenkonjiswe yona. Sibonga amandla esizogijima ngawo size siqede ibanga lethu. Moya wamandla, moya weqiniso, moya kaThixo, moya wakusi Jesu kwabafile. Siyabonga entambama, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Sibonga the power that has been stored in us. Ezophuma sigijime ngayo size sithi reach our destiny. We worship you ebusuku. Siyabonga moya ongcwele
ukuthi zonke inyembezi zayinsisi zonke inyembezi zobubuhlungu ziyasulwa namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga ukuthi siyaphuma eDesert siyangena eKanana, hayi ngamandla hayi ngokwazi kodwa ngomoya kaNkulunkulu. Siyabonga Baba wethu onamandla. Father, we give you praise. Siyabonga Nkulunkulu othandweni. We worship your holy name. Nkulunkulu wethu onamandla, ebusuku uvula inhliziyo yakho uyivulela uSomandla umoya ongcwele. Abanye kunamandla amasha azobanika wona ebusuku. Just raise up your hands towards heaven, close your eyes and open your heart. Ukhona umoya ongcwele ebusuku. Anaribabosha takalabasha urelebesa nalibokosika. Vala mehlakho and listen to the voice of the Holy Spirit. Listen to the hand of the Holy Ghost. In the name of Jesus, I feel the Holy Ghost anointing. The Holy Ghost fire is working for abantu. Ehlane izobafaka ezolesa thambiso. The power of the anointing. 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 The power of the ezizokhishwa kuwe, kunezinto zizobuyiselwa ngoba uNkulunkulu akafaki angakhiphanga lokho kungadingeki. Kunezinto ezikuwe ezizokhishwa ebusuku, kunamandla amasha azombathiswa wona, kunegama entsha azombathiswa yona. But before you are clothed with this garment, kubizi deliverance upon your life, kubizi healing upon your life. Umangcwele ukutshela ngabantu abalimele, in the spirit you are scarred. Kunezinto ezikushayile ngenkathi usehlane, kodwa umangcwele abanye uyabaphilisa. I see broken hearts being mended in the name of Jesus. Andarikosaya, uralabasanta, urebebekosata, urakasata, urilababoshika. Izinto kade utshelwe ngazo sekuyisikhathi ukuthi uzibone zenzeka. Manrakasha, ezinye wawusuyikhohliwe, but the Holy Spirit uzoqala zenze ngawe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the
Vula izandla uthi ngiyabonga. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Open your mouth and say thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father, for the new anointing. Ikoshana ribasa. Hallelujah. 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 Onrokoshika. Onrila babasaka. Urila shana ribasa. Rukashika. Urila ila isaya. Roriari kana riboshika. Ribebebebe shana ribasa. Urika ishikani basa. Kandara kana ribosaya. Urila nabasaka. Yes! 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 Power! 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 Shakabasa! Rimabosaka! Urarirabasa! In the name of Jesus! Onrabaribasa! Urarirabasa! Urirabasa! Urirabasa! Lift up your hands. The Holy Spirit is giving you. May you come in your connection. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Rimababababasa. Urababababasika. Urababababasa. Urakasaka. Urababababasika. Urakakasa. Asalababababasa. New power. New anointing. New power. New anointing. New power. New anointing. New power. New anointing. Rimabababasa. Urababababasa. Urakasa. Urababababasika. Rikasa. Rikosa. New power. New anointing. Rikasa. Urababababasa. Urababababasa. Rikasikata. Urababababasa. Rikasikata ribasa. Urakasaka. Ribababasaya. Fire. Rikana ribaba. New power. New anointing. New power. New anointing. New power. New anointing. Shikanabasa. Urababasaka. Rikana ribasa. Lift up your hands in the presence of the Lord. Rikasikata. Rinabasa. I see favor in your hands. I see favor in your hands. I see favor in your hands. Rinakosika. Urilababasaya. Urikanda rikasa. Urilabasa. Nikolababasa. Urialabababasa. Nalibabasa. Urelebebebebesa. Nilibebebebesa. Nilibebebebesa. Urilabababasa. Urilebebebesa. Urekesana. Nilababasana. Okora ribese nalibasa. Besana ribebebebesa. Urilebebebesa. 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 Urilabababasa. Urilabababasa. Urilebebebesa. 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 Ukanda ribababa. Urilabababasa. New power, new anointing. New power, new anointing. Rikosaka. Urebebesa. Urilababasata. Ureketeribesa. In the name of Jesus. Oh, yes, Lord. Ngizumoyindwalathi iinyembezi zakho ziyixoxile indaba. It is enough. The Lord is ready to give you new strength. Yonke into kade uyikhalela, it is in your presence right now. Kubiza wena ukuthi uthi extend your faith and take it. In the name of Jesus. Your tears have paid off. Your tears have paid off. The Lord has seen them. The Lord has read them. Uyaphendula namhlanje ebusuku. Ikathalabasa. Libebe narila a. Ilakashende ribasa. Anarialalababana. Abanye babuyiselwe kuma-positions abo. Akalababosa. Lelebebebebebesika. Ilebebebebebesaya. Ukashanda ribebesika. Ulebebebebebesaya. Ulebebebebebesika. Your tears have paid off.
promised you shall come to pass. Khona yothi ngayithembisa yona anganawo amandla okuyenza. Right now I need you to receive that new garment. Kunegarment entsha bemahlombe akho. Favor is coming upon your life. Closed doors are opening tonight. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. New doors are opening. Yes, doors of breakthrough. Doors of success. Doors of prosperity. You will never lack. You will never suffer. Struggle is over. Your tears are paid over. We thank you, Holy Ghost. We thank you, Holy Ghost. We thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Singahlala phansi bazalwane bese ngicela abangakaze uma ngabe uthi khona la itendeni awukazi wamkela uJesu njengenkosi nomsindisi. I need you to come. Uma ukhona uhleli lapho phansi uthi angikaze ngiphakamise isandla ngithi ngiyakwamukela Jesu. Umoya ngicela uthi abanye kade behamba inkonzo but enhlizweni zabo nangomlomo wabo abakaze bavume bathi Holy Spirit come into my life, noma bathi Jesus be my Lord and Savior. Uma ngabe ukhona lapho phansi awukazi wamukela uJesu ngiyacela uzela ngaphambili. Futhi uma ngabe ukhona uhleli lapho phansi wake wasindiswa wa backslider come ubuyele ekhaya antakasa. This is the greatest miracle. Zingaba khona ezinye imangaliso but this is the greatest miracle. Bible lithi ukusindiswa komuntu oyedwa the whole heaven shakes. The whole heaven celebrates. Ngokesona esodwa masibuyele ekhaya. This is the greatest miracle. Just lift up your hands sondela ke msisi. Andaribosha. Uma ngabe ukhona lapho phansi sukuze la. Uma ngabe ukazi uthatha uJesu njengenkosi nomsindisi. Orilamanda kalia la moshandaribes. Urebebebenderi la la mashienderi lokosa. We thank you, Holy Spirit. Ukuthi uyabuya. Ubuyela kuwe. Siyabonga ukuthi uyabuyela kwiposition yakho. Whatever it was, eyamsusa in your presence. Sibonga ukuthi it is defeated and overcome. Ngegazi likaJesu waseNazaretha. This is your soul, your body, your spirit. The devil has no power, no anointing upon, no authority upon your life. Ngegazi likaJesu waseNazaretha. We thank you, Holy Spirit. Akashayela uNkulunkulu izandla bazalwane say thank you. Sisame kanjalo ntela samukela isibusiso egameni likaJesu. Cela siphamise isandla sonke. Baba wethu onamandla siyakubonga uNkulunkulu usebenze kahle ukhulume kahle wasifundisa izinto ezinhle. Baba siyabonga ukuthi ngezwi lakho siyagcweliswa sesiphuma. Baba onamandla shintsha impilo zethu. Sebenza impilo zethu egameni likaJesu. Sikushayela izandla ezinkulu uNkulunkulu wethu egameni likaJesu. Shayisa